Sanibonani babukeli, kusaseyilo i-champion leli, siyaphinda siyahlangana futhi kuyo iClassified TV News. Niyazi ukuthi iy'ndaba into ehlezi isemlonyeni wabantu. Mangingachithiki isikhathi, mangingene kuzo ezanamhlanje. Zifundeka kanje-ke siziphathelwe namhlanje. Kuthiwa kunomfanyana omncane oseyihlokomisa yama ngezinyawo i-Afrika yonke ngenxa yemisebenzi yakhe emihle. Kuthiwa lo mongameli uyisosha futhi useshintsha okuningi kwilizwe lakhe and izakhamuzi zenelisekile uye zithi engathi angangabisaphuma ngoba umehluko asewenzile usemkhulu kakhulu. Lelizwe selaliphile iminyaka eminingi ngokuhlupheka, lingasenathemba lokuthi liyoze liphume enhluphekweni, kodwa wafika lo omfanyana noselibambe lamanqi. Igama lakhe u-Ibrahim Traore waseBurkina Faso. Kuthiwa bezizwa bamfuni nale nyathele khona futhi nokumqumba phansi yinto abayifisayo, and yena akakwesabi lokho. Kuthiwa lo uthandwa yizo zonke izizwe zase-Afrika, nokuhlokoma kwazo nje kuyazwakala ukuthi nalo uyafisa ukuthi bengaba upresident wakhe. Uthandwa abamhlophe base-Afrika, abamnyama base-Afrika, amaNdiya, ngisho namaChina, wonke umuntu wase-Afrika nje uyazifela ngoTraore ngenxa yemisebenzi yakhe emihle. Kuthiwa-ke lona-ke nje isibhamu sihlezi sisenqulwini ngoba phela kwakuyisosha leli elivunyiwe, akasabi lutho futhi. Uyakubeka nje kucace nje futhi nokuthi abamhlophe abacabanga ukuthi umcebo lo wase-Afrika wabo bayazikhohlisa. Usebonakala njenge-King of Africa lona ngoba phela kuyabonakala ukuthi uze noshintsho olukhulu la e-Afrika. Abamazwe ase-Afrika mabengabukela kuyena nopresident bonke babukele kuyena bahlangane babe into eyodwa, bangakwazi ukuthi umcebo wase-Afrika bawubuyisele ezandleni ze-Afrika. Kodwa-ke siyalazi udaba ukuthi izizwe eziningi, amazwe amaningi asabambekile futhi asacindezelekile, futhi opresident bakhona bakazimisela ukuthi aphume lamazwe ekucindezelweni. Hayi-ke ayakhala-ke ama-Afrika athi phambili ngoTraore, phambili. uNkulunkulu uzumvikele ngoba imisebenzi yakhe emihle siyayibona. Sehlabele phambili. Indoda eneminyaka ewu-26 yaseMount Elif emaXesibeni iboshiwe ngesenzo sayo esibi. Le ndoda kuthiwa idlwengulinja nebanjwe ngokuzala kwenje izimaku ezingaqondakali ukuthi izimaku bani lezi, ngoba mawuthi uyazibheka uyabona ukuthi le nto ibumuntu kodwa iphinde ibe bunja futhi. Kuthiwa mayizikhulumela lona uthi yebo inja ulalile nayo bese ifana nomfazi wayo, bese ifana nomfazi wakhe, ngoba phela lenja ayifani neze nabesifazana. Ayikaze yamhlupha ngokuthi yona ifuna ukuyobupha izinwele, ayikaze yamhlupha ngamazipho, futhi ayifune kubhejwa nje mayiphi izikhokho namathambo iyenela ilokho. Kanti abesifazane phela bona bakhomba lokhu, bakhombe lokuya, bakhombe nalokuya. Kuthiwa-ke le ndoda ekuboshweni kwayo wavumile ndamacala, kodwa yathi yona ayiziboni icala ngokwenza lo ngoba phela lenja beyikujabulela nayo lokhu abekwenza kuyona. Kahle kahle nje bekumnandi kubo bobabili laba. Igwetshiwe-ke le ndoda yacela ukuthi bayigcine kahle le nje, ithi mayiphuma ikwazi ukuphinda iphile nayo. Iyathembisa ukuthi ngeke isalala nayo. Kwathiwa ngeke kuze kukwazeke lokho, lenja vele izagcinwa kodwa ngeke ayithole maseyiphuma. Ngenxa-ke yeminyaka eminingi azoyihlala lona, kuyabonakala ukuthi vele uyophuma lenja seyifile ngoba vele seyindala. Sehlabele mgama. Uhulumeni kuzwakala amahemhem ukuthi usezongenelela kwezama-relationship ngoba phela kubonakala izihluku eziningi ezenzakalayo ngenxa yokuthi nje uhulumeni akakangeneleli kuzo. Amahemhem kayazwakala. Kuthiwa manje mawushela intombazana sekuzamele nisayine phansi manuvumelana ukuthi nizojola isikhathi esingaka. Umntwana ngabe uzaba khona yini kulesikhathi enizabe nitshola ngaso ningekashadi.
Mengabe futhi uyamthembisa lo wesifazane ukuthi uzamshada emva kwesikhathi esithize, kumele ukwenze lokho ngoba wangakwenzi azokukhalela amasungu asigonyela. Mengabe kwenzekile wamphula inhliziyo lona wamshithela, uzoba nenkinga ngoba uzoboshwa ngoba phela kule enizobe nikusayinile uzobe ukubeke kwacaca ukuthi awusoze wena wamshithela futhi awusoze wamzwisa ubuhlungu. Waphula lokho-ke enizobe nikusayinile, kusho kona ukuthi seziyokukhalela. Bajabule kakhulu-ke abesimame sebekuzwile noma bengebaningi sebewazwile la mahemhem, kodwa bakujabulele kakhulu lokho. Bathi maweze lawo maphepha bafuna ukusayina bona. Abesilisa-ke Nkosi yami bona bavele bakhathala baba udaka bathi awungeke-ke. Kusho ukuthi phela sizojola-ke siyothenga kuphela-ke mase kunjena ngoba phela asikwazi ukuzibopha nabantu esingese sibashade. Kuyabonakala ukuthi lokhu kuzoyilungisa ngempela i-country ngoba phela baningi abafana sebedlalile ngamantombazana bewathembisa izinto ezinkulu kanti badlala ngawo, bafuna lento abayifunayo babe sebabashiye kanjalo. Abanye baze babashiye nezingane bezikhulisa bebodwa. Uthola ukuthi okumfanyana kuyaqhubeka kuyafunda, intombazane isiyekile isikole ngenxa yesisu esibekwe wuye lo mfana. Kubonakala engathi lokhu kuzoyilungisa i-country. Abesimame bakujabulela. Asazi-ke madodeni ukuthi wona seyophawula thini. Nizoke niphawule-ke madoda ukuthi ngabe nilizwa kanjani lamahemhem azwakala ukuthi manje sekuzasayinwa phansi mengabe wena ufuna ukuthi ube nobudlelwane nowesimame. Abesimame ngiyazi vele bazojabula. Nani-ke besimame ngifuna ukuthi nike niphawule nezwakalise ukuthi nina nizizwa kanjani ngalokhu kokuthi manje senizosayina nivumelane ngezivumelwano zenu. Uma iziphulile futhi lo wesilisa nawe, uma uziphulile futhi nawe uzoba nenkinga. Ziphela la-ke zanamuhla iy'ndaba. Siphinde sihlangane futhi ngokulandelayo.